Ngikuhlukumeza kanjani ngoba indoda iyona eyeza kumina ngizange ngize ngize endodeni yakho. Phela wena wathola ukuthi ubaba boy indoda yami usehambile futhi wayovela ekhaya kodwa wena waqhuba ikhanda wangena kuyena ubuwazi kahle kabi. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Live TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungsta. Namhlanje vashela usisi wethu osunodaba afisa ukuludingida noma wengane kwamuntu wakhe. Asimuze ukuthi uzothini namhlanje. Sawa njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cebengela ababukeli emakhaya usho siqhamuka kunendawo. Sanibonani babukele emakhaya, ngiqhamuka eBhamshela. Qhamuka eBhamshela. Yebo. Okay. Ubekwa yini la namhlanje? Qalaphi udaba? Noma ngeke ngize ngililande lokho kodwa. Lande nginesikhathi ngifuna ukuzwa uthi uze kuqhamuka imfihlo nje kwakwenze njani. Oh. Okay. Lana nginomuntu engithandana naye. Okay. Lo muntu ngathandana naye iminyaka sathola ingane. Engifihlelile ukuthi kukhona omunye esinaye kuyena. Oh. Kanti bayathandana mina ngazi. Uba ufike qala phakathi kwenu? Imina engifike qala. Okay. Ngoba sasathola ingane. Okay. Kanti uyangifihlela uthandana nomunye umuntu eceleni. Baze bathola ingane ngingazi. Oh no, wena uthola kanjani ukuthi khona ingane? Ngithola ngoba kwasathi sihlalele nje wafona uma wengane. Shuthi ke wengayifakanga imali kuleyo nyanga leyo. Manje uma wengane useyafona. Yebo. Okay. Manje useyafona kuma wengane kuyasho ukuthi ucela imali ingane ayinazi izinto zamphampasi into ekanjalo. Manje akhathe ifoni wayifaka kwi-speaker yini uzwa kanjani wena? Wafona ngase ngabona phela mina kubhaliwe ukuthi makaboy. Baba makaboy. Ngase ngathi mina ngibeke loudspeaker ngoba ngifuna ukwazi. Yeah. Hayi ke waba nalokho ngathi nje ngibeke loudspeaker nami ngaqinisa ikhanda. Okay. Wambeka loudspeaker wasakhuluma kumabho uthi ucela imali. Wathi eyivala umabho sebesikhuluma ukuthi hola lonke ubengenzilimi. Yo. Hayi sixoxe sixabane kanjalo ke. Kanti umakaboy uzoyiletha ingane izogadwa yimina ngaleso sikhathi. Sesiyazwana phela manje sesiyaxoxa sengidlusile umuntu engigraduate naye ubaba kaBoy. Okay. Ayafike kubuma kaBoy ngoba phela ingane ngeke ngisayishisa ngeke ngisayisa ndawo. Phela nje simele ngamukele. Wafika kwangicelela wacela kuMabhoy ukuthi ucela ngimgadile ingane khona la esakhona. Oh usakuthemba nangengane yakhe? Hey. So i-relationship yenu i-right. Ukuthemba nangengane? I-right ngoba phela nami ngakhombisa ukuthi anginankinga naye ngoba phela naye washelwa. Hayi ke manje waxolisa ke wehla ngoba phela wayebona ukuthi wonile iphuthu yalibona. Hayi ke wafika waletha ukuthi ucela ngimgadele ingane uzobuya ethatha. Hayi kube khona lokho ukuthi phela lo muntu lona ungizwisile ubuhlungu ngoba phela ubaba Boy ngiyamthanda ngimisela ukuthi siphile naye empilweni. Awafika wathi ucela ngimgadele ingane hayi ngamgadela ingane. Hayi nami ngafike lo muzo ukuthi okay angithi naye wangizwisa ubuhlungu. Nami ngifuna umzisa ubuhlungu kahle hle ngifuna ukupheya. Ngoba vele isingakanani ingane sekupheka nje? Ino 5 years. 4-5 years? Yes. So wena usubona ukuthi kudlula isikhathi singaka usuzopheya manje? Hayi ngiyapheya. Phela ngangenzele ngazi ukuthi kudlulile. Okay. Kodwa mina ngangazi ukuthi ngisazowetshisa ngidla amathambo engqondo ngibothi ngizopheya kanjani. Hayi wayishiya ingane wahamba ngasala naye ingane ngacabanga ukuthi kambe yini nje ngizomsisa lobuhlungu. Hayi ingane yami isancane ke ingane yami. Okay. Hayi ke ngibheka i-remote ngithole. Hayi ngiphume ngihambe. Base ngiyamemeza uAnele. Ngithi Anele asabele kanti la ngihlala khona emzini wami kuseduze nje ne-freeway. Yes. Ungakanani uAnele? No 4 years. Nawe no 4 years? Yes. Bayalandelana? Yes bayalandelana. Shuthi mina nkathi ngimithi noma engane lo wayimithi. Okay shuthi lo munye una 3 lo munye no 4. Okay. Hayi hambe ke ngimemeza uAnele. Engathi ememeza uAnele athi ma phela ngisenguma wakhe manje. Athi ma agijime eqa umgaqo imshayisa imoto. Ithulele khona lapho nami ngithola indlela yokubhodla ke. Ngibhodle mefika uma wengane ngiyithatha ingane ngifonela uma wengane yakhe semthana. Ngisho ngithi ingane yakhe sishayiswa imoto nami angazi kanjani. Ithatha i-remote nami ngisho ukuthi bengiyiphumela phela nami. Yangilandela ingane. Wanakile. Nginganakile kanti ke bengiphuma igate kanti bengalivalanga mina. Ngoba phela vele ingane yami ngeyiziphuma isancane. Kanti uAnele uyangilandela washayiswa imoto. Hayi sorry mfethu ngiyaxolisa.
Sorry mfethu uyaxolisa. Ngiyaxolisa phela ngokwami ngiyajabula. Ima uthe ingane ibisikubiza nangoma. Yes. Lokho bekungapholisa isilonda. Bengakapholi. Nami bengifuna nje indlela yokuthi ngipheke. Ima-ke so manje ingane isishayiswe imoto wenze njani? Ufonela uma waya ifice lapha? Ngiyafonela uma wakhe njengoba esathi ngathi ingane isashonile ngithi sikwi-freeway manje ingane isishonile imoto nayo yabaleka imoto. Yashona ingane lapho. Nami ngiyajabula phela. Ngimfonele ma-Anele, u-Anele useshayiswe imoto la sila. Hayi eze uma-Anele sithi ngiyaphuthuma manje aqhamuke ngisho nami ngiyayikhalisa phela. Kodwa ngiyazi deep down ngiyahleka mina ngoba naye ungizwisela ubuhlungu ngendoda yami ngiyithanda. Iphi le ndoda leyo usungazi ulimaza ingane? Akekho usemsebenzini. Semsebenzini? Yes. So naye uzothola i-call? Naye uzothola i-call nje futhi ngeke ngize ngifonele mina uzofonela uma ka-Anele. Uthini uma-Anele esefika kusini? Ayaqhamuke useyakhala uma-Anele nami sengiyayikhalisa phela manje. Angifuni ukubonakala ukuthi kahle kahle mina owenze yonke lento le. Hayi nami sengiyayikhalisa sorry ma-Anele ngoba nje u-Anele ungilandeleni nami bengazi. So wakholwa? So angikholwa. So sengifuna ukuconfessa manje ngimtshele ukuthi yonke lento eyenzeka ngangenze ngenhloso. Why kodwa-ke manje? Ngangifuna ukumzisa ubuhlungu. I'm trying to figure out ukuthi why ubuhlungu like u-Anele mhlawumbe wangamciphiza ngesicabha do something. No, ngangifuna nje kuphele ngayo. Kuphele ngayo. Yini wayikhumbuza ukuthi umuntu wakho wenzani? Manje uyabo Anele wena ufana kakhulu nendoda yami. Manje mangimbuka nje kuba khona lokho ukuthi yo yazi ngigina intombazana. What if umuntu wakho ahambe futhi ayothola omunye aphinde azalise? Naye futhi uzokwenza kanje? Phela ngithi nje ngoba ngenza kanje ngilinde kahle kahle kuba babhoy sengilinde ukuthi kudele inhliziyo. Oh usufuna ukuphuma? Ngifuna ukuphuma. Manje ngeke ngize ngikwazi ukuphuma ngoba ngisamthanda. Ngifuna ukudela inhliziyo ukuze ngeke ngikwazi ukubuyela emuva. Okay, kuma ka-Anele-ke manje-ke i-relationship yakho yabanjani esikushona ingane? Phela washo ukuthi ngamtshela ngizosikipha isinxephezelo ngalokho. Ngizomxhasa lapha nalapha for ukuthi ama-funerals engane. Hayi-ke yangcatshwa-ke ingane-ke salungiselela indaba zomngcwabo kanjalo ngaya nakhona ngiseduze nje naye. Ngimsiza yonke into mekuhambe kuyomasingcwabisane ngiyaya lapho ngiyacontribute ngalokho enginakho. Kodwa mina ngiyazi ukuthi deep down ngiyahleka. Shuthi nginenhliziyo embi ebambayo kakhulu. Fear women. And then how's umuntu wakho-ke indoda yakho ngaleso sikhathi? Afike phela ubaba Anele esigamekweni naye seyafika-ke angithi umuntu meshayiswe imoto kulinda amaphoyisa ukuthi azomthatha khona lapho wena umthinti ngezandla zakho. Yes. Hayi-ke befike-ke bemhambise lapho nami ngiyakhala phela futhi mina ngeke ngihambe nabo mina ngihambe ngiyogada ingane yami phela mina endlini phela futhi le yonke lenhlekelele akuyona eyami. Uyacabanga ukuthi ingane yakho ibine-bond nale ngane ngoba phela bakhula kanye kanye? Ibine-bond kodwa phela akusizi mina ngicabangela mina. Okay-ke so umyeni wakho indoda yakho yayifila kanjani ngokuhamba kwengane? Phela yayilo ikhala ayingibalisele ngisho ngithi sorry nje. Sorry lapho uhleka wedwa? Ngithi sorry sazophinde siyithole ingane. Kahle kahle wena kwakushoda ukuthi uthi shuthi sorry. Shuthi sorry. Awusho ngoba simfonela kuma ka-Anele why simvusela amanxeba? Phela ngenza lokho ukuthi naye nje understand ukuthi ingane isishonile. No ngisho manje-ke namhlanje ufuna uzoconfesselana? Ngifuna ukuconfessa ukuthi ingane angilali ebusuku angikutholi nje bengisaba ngeke ngize ngikwazi bengisaba umtshelo ba-Anele ukuthi yonke lento yakhozwe yimina. Manje ubeba nalokho masilele nje ngiyaphupha kabe ebusuku okanye ngiyaphupha ngithi mangiphapama ngiyakhala angibuza ukuthi ngithi mina ngiphupha kabi nje ngisaba ukumtshela bengifuna ukuthi lento ngiqale ngitshele uma-Anele yena ngiyazi ukuthi uzoyibisela baba-Anele. Okay. Manje ingane ifuna ukuthi la yashonela khona ifuna ukungeniswa ngaphakathi nje iyangihlupha nje ifuna ukwenza izinto zayo. Manje uhamba uyibona yini? Ngiyayibona even ngisho ngilele nje ngisho hleli ngiyothuka iyaqhamuka ikhala ithola izandla ekhanda. Iyakhala isho ukuthi nje kwenza kanje ngenxa yami iyangibuza ukuthi yayoneni kangaka yona ifela ngithi phela mina amacala abacala abazali ehlele enganeni. Yes. Wayewoba uNkulunkulu wena. Asimthinto maka-Anele simazisana lolu daba. Anything key. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila
sesingene. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo siyakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli noma ka-Boy, I think uzomazi uthi-ke usacela ukukhuluma nawe. Okay, ngicela ukukhombisa. Ngiyabonga. Yebo sawubona. Ngiyamapha njani? Ngiyaphila, ukhuluma noma Boy. Sakwazi, right? Ngiyaphila, ngisakwazi nami. Hawu mama. Awusafiki ngani lana? Hayi, ngike busy yazi. Kuningi engikwenzayo. Oh, uhleli noba lapho singakhuluma, yazi ngizokhuluma into ebalulekile. Ngihleli ngedwa mama singakhuluma ayikho inkinga. Oh, awungehlisela umsindo lapho ukuze siwazi ukukhuluma kahle. Alright, darling. Okay. Singakhuluma ayikho inkinga. Ngiza nendaba ezibuhlungu la. Hayi, kwenzaleni manje kufike bani? U-Anele angani nothi ngizoqala ngaphi. Kodwa pheze U-Anele lo wami. Yes, lo sanda kushona. Hawu, wenzakaleni mama? Kodwa pheze kukho konke engizokusho ngizoqala ngicela ukuxolisa kuqala. Ukuxolisa? Yes, ngicela ukuqala ngixolise kukho konke okwenzeka. Angizile angiqondile ukuzokuvusela amanxeba kodwa nje kunento nje kumele uyazi. Hawu, khuluma mama ngilalele. Uyakhumbula ngalolu suku lolu ngithole ukuthi wena uyi-relationship nobaba Boy? Yep. Okay, saxabana-ke nobaba Boy, sangezwana, ngaze nami ngehlisa umoya-ke ngathola ukuthi sikwazi na ukukhuluma, ngenza ngathi ngikuxolele kanti angikuxolelanga. Hawu, isigaxa singaka. Neke, wawu nawe-ke usubona ukuthi-ke usuqala ukungithemba, usungishiya nengane yakho, nami ngikhombisa nje ukuthi anginankinga, kodwa kahle kahle nganginenkinga ngingazi ukuthi ngingafuni ukukukhombisa. Nkulunkulu wami. Ngangifuna indlela, ngisacabanga indlela yokupheya ngoba nawe wangizwisa ubuhlungu kakhulu ngendoda yami ngiyithanda. Bethi kodwa ungayenza kanjani into enkanjena fethi ngoba phela uzungipretende pho? Yes, bengifuna ukupheya ngoba nawe wangihlukumeza. Ngihlukumeza kanjani ngoba indoda iyona eyenza kumina ngizange ngize endodeni yakho. Phela wena wathola ukuthi ubaba Boy indoda yami usehambile futhi wayovela ekhaya kodwa wena waqhuba ikhanda wangena kuyena ubuwazi kahle kabi. Phela indoda ibingithanda indoda. Kodwa nje wena nje kusho wahluleka nawe ukuphatha indoda yakho. Hayi ingakho-ke nami ngenza ngale ndlela engenza ngayo. Ngaphandle kokuthi simoshe isikhathi, ingane yakho yabulawa yimina. Hayi bontombazana. Ingane yakho-ke mina. Kufanele ungitshele lowo manyala lowo. Ingane yakho-ke mina ngavula igeti, yaphuma yangilandela. Ngangiyibona futhi ngangenza amabomu yangilandela ashayiswa imoto. Njengoba ufika nje nesigamekweni uthola ukuthi ingane yakho ishonile, ngangihleka mina ngangiyikhalisa. Waze wayinja. Nawe winja ngoba wangithathela indoda yami. Waze wayinja ntombazana. Asithembe ukuthi njengoba nawe unengane shutha akukho okuzokwenzeka enganeni yakho. Ngifuna ukufundisa isifundo. Ngeke. Ngihlale ngithembele kuwena kanti wena uyazi ukuthi ungehla iy'thende. Kodwa wena-ke nawe ungasile, ungaze ungithembe kade ubone ukuthi ungizwisa ubuhlungu ngamjiya uze ungithemba ngengane. Ngakulungisa ngangenza amabomu ashile. Hayi sikulungile sazohlangana bathi abantu iy'ndaba ay'hlangani kodwa abantu bona bayahlangana. Okusalayo wafelwa ingane, mina yami ingane isaphila. Usho ukuthi kokusiza ukuthi ubulale mina-ke futhi ngoba neyakho ingane iyalandela. Futhi uma ungahluka nobaba Boy ngisazokuphinda. Akhululeka sisi, khululeka. Shuthi zohlangana phezulu, angeke sabe phela mina. Asazi-ke inkunzi ezimbili ayihlala esibayeni esisodwa. Usho kahle-ke sisi, ngeke ngisamyekela lokho kubabazi. Sobona. Plazi futhi nje izolo nje kade siyinayo. Hayi sobona. Sobona-ke inkunzi ezimbili ayihlala esibayeni esisodwa, sho sobona ukuthi ubani inkosi. Kulungile-ke mama, wenze sure ukuthi ingane yakho uyayiprotect. Uzubone nje ukuthi usilima kanjani. Ngizokufundisa isifundo sisi. Uzubone nje ukuthi usilima kanjani. Ubaba Boy befuna ukuyilalela nawe. Ingane yami ngizoyiluwela mina. Uzubone nje ukuthi usilima kanjani. Ubaba Boy befuna ukuyilalela nawe. Kulo mgqibelo nje siyakubona uyovela ekhaya isilimo wena. Soke sibone. Soke siboneke. Hayi soke sibone mama, asikhululeka. Hayi sisi unjani? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila. Ngiyaxolisa ukuthi uzwa lezi ndaba kanje.
Hayi usisi bengilindele ukuthi uzoxolisa ngiyaxakeka manje mase nixabana. Hayi mama ngithuke kabi nje indaba yonkukhu engaka ukuthi umuntu ngiyaze ngihlale ngimthembe ukade ubulala ingane yami. Wena-ke sengibuza-ke ngoba eze kubiza nangesilima sokuthi umthembile. Iyaqhamuka kanjani lento yokuthi umthembe ekubeni wazi ukuthi-ke anilokhuzana nikho right? Angithi phela sakhuluma nobaba wakhe, ubaba wakhe wasesho ukuthi ngoba phela uyena ohlala endlini, ufanele ingane uma ifanele ivakashe, uyena ohlale khona. So okungcono ukuthi asingaxabani, zama ukuthi sixoxe naye, sikhulume naye. So benithathandana nobaba boy? Besathandana kodwa besamfihlelile-ke kodwa yena sisahlukana. Sure, okay. So manje uzizwa kanjani ngale ngizomtshela ubaba lo umuntu wakho? Hayi ngize ngiyabona nje masiqeda nje ukukhuluma la ngizomfonela ngimtshele ukuthi ingane yethu iyabulawa uma wengane yakhe lo athi uyomlobola manje. Buwazi ukuthi uyolobola nje ngalo uzovela kulo mgqibelo ozayo? Bengazi mina. So boba uthula abantu badlala ngawo? Hayi shuthi bothu badlala ngami. Hayi siyabonga sisuthi ubambe i-call yethu. Asithembe ukuthi yena sizoqhamuka isixazululo. Okay sisi nami ngiyabonga. Ngiyabonga. Wena uthe uzala ka Black Life ngoba ufuna phela ukuxolisa. Ukuxolisa ukuthi umtshele ukuthi umuntu uzomphinda. Uyahleka. Phela ngithi nje ngifuna ukuthi ashiselwe naye igazi. Ubuwazi ukuthi basathandana? Bengazi. Ngingazi. So niyabona ukuthi umuntu enixabanisayo lo baba wena oyingane zenu? Hayi mina bengithi ngizoxolisa kodwa sengibonile ukuthi njengoba ngixolisa ngithi naye uthi usazongigila. Shuthi sogilana-ke. Ngoba nami ngeke ngize ngiphume kumnyeni wami ngoba ngisamthanda. But uyabona ukuthi-ke na udlala nina noba u2? Uyadlala shuthi umuntu okumele nje thina simnqobe kumele sithathe yena lo simbeke la phambi kwethi akhethe. Exactly. Kodwa futhi ngeke aze akhethe ngoba mina ngomgqibelo uya ekhaya. So uzomnyeka ekhaya? Ngizomnyeka ekhaya ngoba ngiyamthanda. Bathi uma ka-Anele masemfonelile ucabanga usazoqhubeka lo ekhaya? Uzoqhubeka. Uzomenzani? Uzoqhubeka usefonile sekuhleliwe eqediwe manje. Phela seliyashintsha udaba. Ngeke afike athole ibhomu engaka and then aqhubeke futhi enze kanjani? Uma ukuthi uyaqhubeka, uma ukuthi asaqhubeka ukuya ekhaya, ngizothola enye indlela nami ngizophinde ngibazwe ubuhlungu. I think you need counselling. Awufuni ukuxhumaniswa nomuntu ozokhuluma naye? No. Are you sure? Ngiyayazi into engiyenzayo. Are you sure ukuthi awudingi umuntu ozokhuluma naye? Mhlawumbe ngidinga umuntu ozokhuluma. Une-anger? No, anginayo anger ukuthi ngeze ubuhlungu. Kubuhlungu ukudlela indoda. Ingakho eyakini yini? Akuyona yasekhaya kodwa phela masubona ukuthi lo muntu lo uwilling for ukuba nawe empilweni yakho. Akuyona i-choice yayo indoda. Akase phuma yoshela phela yena akaze angitshela ukuthi njengoba engithanda ufuna ngibe sesithenjini ngeke ngivuma seqaleni lokho yena wangithembisa ukuthi nje wena nje uzobe kuwena nje umama wakwami. Wena wakhola indoda? Ngamkholwa ngoba phela abafana bayadlala shuthi ngathi. Mina ngithi nje anike i-counselling nonke noba u3 because i-issue into ezokwenza ngizolokho nilimazana. For how long? Ngoba lapho ku-affecteka ingane. Akuphume yena umaboy. Akuphume yena umaboy baba boy. Cha, uzoqala wena kwi-counselling. Mina ngicabangela wena. Phela mina ngiyayazi into engangiyenza. Ingakho ngithi uyayidinga i-counselling. Ngangizwe ubuhlungu nami. Kwangekho lula. Angithi ingakho ngithi udinga i-counselling. Udinga i-psychologist nje ezohamba ikhulume nawe ihlale phansi ikhombise izenzo zakho ukuthi ke zizokulimaza kangakanani nawe. Hayi ayikho inkinga. Hayi sizokwenzela. Yo. Usisi sizomenzela somtholela i-counselling because siyabona ukuthi i-anger sekuyiyona ebusayo phezulu kwempilo yakhe. Asithembe ukuthi ke ne-psychologist ethu izokwazi ukuthi akhulume naye amkhombise ubuhle nobubi bezenzo zakhe ukuthi ke nazizogcina selimaza ngisho neyakhe ingane. Ngeke behlezi belimazana semhlabeni la awazi ukuthi umuntu yomdinga nini. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.